Wena rastanya utanda Uchiwa nguti face yako ifana li China Wataona ukulumi njenge China Ichana liti vara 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 How Marazo alright? How Marazo? Weluthula kusho ukuvuma ngiyazi. Washo-ke bo. Ngishilo. Awubona isiphinde Marazo. Yazi uyibona yini Aunty Sneh. Yabo Aunty Sneh into engenziwa nizolo. Ukubamba fona ngizobona. How Marazo. Uboyise phela mawungawufuni. Marazo sina dangala kanje mfethu. Aunty Sneh ndoda. Aunty Sneh na. Hawu, sini mfethu. Ufuna ukumshada yini yabo? Ungasivaleli phela ngaphandle. Mhlawumbe ufuna ukumkhonga mfethu. Singaba bakhongi thina noma mhlawumbe ufuna mhlawumbe lebe umfundisi mase semshado angivaleli ngaphandle. Mfethu. Angifuni Aunty Sneh la eduze kwami. Yabo ngoba ngize la kuwena mfethu. Ngifuna ukuthi ungitshele futhi khokho vula mfethu onzima uzokwazi ukususa lo Aunty Sneh eduze kwami. Oh, ukhona ukhokho vule engimaziyo mina mfethu. Ekuthiwa mfethu baba umsheli. Engakusiza baba umsheli. Angaze ngizwe ngaye. Asho ukuthi phela kuzomela ungiphelezele kube ukuthi ngihamba nawe. Singayifaka wena ngoba mawufika la ungabhayizi ke yabo uchelwe mfethu umtshele yonke into nje ukuthi mfethu zima ungasabi uyeke lokubhayiza kwakho. Asambe khona manje. Okay, awuthi ngiyothatha iskipper. Sawona. Yona mfana kubingelelwa la. Abantu abala ekhaya abanolaka, abazwani umuntu oloko ebingelela kakhulu la. Abawufuna usawubona la. Kanti ukuthi akuvalelisa kubingelelwa futhi. Nemibuzo eminingi lalela la. Kuyavaleliswa. Umuthi ongawubungi. Empeleni laba basize ngosizo njengomuntu owudokotela wesintu. Ubani udokotela wena mfana? Hayi mfethu akuyedokotela lo Makhosi. Futhi meqeda ukukhuluma uthi Makhosi. Into okukhanyisa ikhona. La nje iglobe. Kuneglobe nje lana. Uyabona ke ingakho izinto zenu ingekhanyi ngoba niyisa nini. Nikhala ngani nisi. Makhosi. Kahle kahle lana wena size ngendaba yamarazo yabo. Ushushushwa umfazi nje kakhulu. Ushusha umfazi. Aunty Sneh. Sifela la. Sifela amanzi la. Ayangene mina la. Ayinge brazo lamalo lamathamba akho lawa. Ngoba lamathamba kanje siyaqala thina ukwabona siwazi lawa nje. Awekho right la. Ananathamba. Ayinge awekho professional. Hey bense usine idinga ukuthi nimgulise. Yebo baba yebo. Ay. Ngizonisiza. Makhosi. Azingizwenze njani? Ngizonikeza umuthi. Nginikeze ba wena. Yebo. Ngizonikeza nami. Umncane umkhumbuzi, ningakhohlwa. Umncane ngaka. Ukuthi uyathanda amagwinya. Yebo hayi impela. Uyathanda? Nifake legwinya. Makhosi. Nifake upholoni, nifake ucheese. Makhosi. Inonke into yababa. Ya. Gone. Uzobe ngasakufuni. Bekubuka phela kunyaka. Makhosi Sobamba kanje nake Makhosi. Nakho ngowami. Ngani ke bafana nginika umuthi manje.
Sakubonga wena mfana. Oh, sacela ubheka mina ngedwa bawu-2. Ufuna kanjani obheka mina ngedwa bawu-2 ebeyedwa? Hawu indaba manje makhosi. Phela ngenzela ukuthi noma enegxemi yabo, ngwazi thodwa ngifaka kwehlelo lodwa, omunye ngiyifaka kwelinye. Oyithuka bheke mina ngedwa. Oh mina mfethu bengibona ukuthi u-Aunty Sneh mnikezo ubheka mina ngedwa yedwa. Khona noMarazo engekaphoxeka ukuthi usumnika ubheka mina ngedwa bawu-2 and naye u-Aunty Sneh engekaphoxeka ukuthi akasayitholanga into ayifunayo. Kuba u-50-50. Endoda mina ngenza ibhizinisi ukuthi kufike ebani akudokwe ligadwe mina lelo. Umshayeli ngeke sixoxe kahle. Nebaba umshayeli kahle kahle. Sengizocela manje umuthi-ke ukuthi ongcono uvela ungipha umuthi wokuthi Aunty Sneh umuthi wakhe ungabisasebenza kumina. Condom nje baba umshayeli. Condom nje baba umshayeli. Yeah, i-condom le. I-condom iyona ezokuprotecta kuSneh. I-condom baba umshayeli, i-condom bo. Yeah, i-condom.